ngimrate 0 straight. Bheka imiphothi. Unganaki inyawo zawo. Bakhathana amazipho. Yini uyaloya? Angiloyi. Keep those inyawo sibo. Hayi she Mr Blessing. Tshela. Imikeke. Yo nje wena ngathi phaka Bheka nje ingosi yakho. Pantsula elafela yini? Okay guys, let me give you 1 minute kukhulumisana. Angisadingi nokukhuluma naye lo. Hey, what's good people? It's your boy Mr Blessing. So we back again with another blind date video. God have mercy. Umuntu onjani? Mina ngithanda isilenda sama catalog yabo. Into ebonakalayo mayijika so kanye wonke umhlaba yabo. Ufuna isilenda vele usipakile. Ya mara singabi giraffe yabo sibe normal nyana. Okay. So like what is the red flag in a girl? A red flag kwintombazana. Angiyithandi intombazana ingagezi. Ngamaphapha. Engaculi pets. Okay. Sure. Okay. So like what's your body count? Mina ngizibeka ku4. 4. Andinangaki? Mina yadabula mina since ngimncane yabo. Dabula kancane. Ushayela phezulu kwempahla. Hayi dabula kancane. Okay, so like what's your love language? Mina i-cuddling yabo. Yeah. Like yabo cuddling ngathi like intombazana manishile lapha endlini ngibambana yabo. Okay, the last question is what do you look for in a relationship? Mina ngibona intombazana ezoba honest. Be honest, ingacamba manga yabo. Mayifebe isho kusase So noma ngifika vele hayi angisifuni isifebe mina ngizithanda. Okay, ngicabanga konje uthepha komuntu onjani? Anginatype. Okay, so what is the red flag in a guy? Umuntu angagezi. Umuntu ahamba khuluma namantombazana. Angazazi ukuthi umephi. So how do you learn a male based or my female based or no gonna? Ayikho le. Ayikho nami female based yini. Hayi amelanga sibe namantombazana semasayidini. Nobody got time for that. Feba maswe. Amanye amagama. Futhi ifuna amantombazana manje asithi cousin yami. Uzothi ngithi ngiyafeba. Okay, so now eating the pod count up. 0. So what is so cheat? Yes. So umchita vela ngakho nokubhola. Mfundele lo ona phone ona body count 84. Ana sho ngizokhula mos. This protection yabo mali. Amshayeli ngani? Ngathuli ne. Nalini mama? Okay, so what's your love language? Physical touch. Physical touch. Oh, so if you go to Tell me now what I'm do. Oh, what I'm do? What I'm say? Stamanyela. Oh, kunimali vele don't care. Imali ekhaya. Noma athele ngababroke vele. Yeah, it's fine. Boy asifundo se. Yeah, safe la. No what, man. Then fuck up Okay guys, I'm gonna give you my 5 minutes, so please share the mic. Alright, kwanza Noma usawa. singakhuluma naledi. Uthifele wena. Ungakanani? Mina high jump. Mina ngimudenyana yabo. Mudenyana kanjani? Like if ngazibeka kanjani. Yabo blessing. Yeah, ngathi ngiyafika la. Light or dark? Mina ngidark yabo. Yeah, guess. Yeah. For sure. I'll go. Okay. Malimbe. Uqina ugeza nini? Ngifanda fixing. Dlala ibhola. Yeah, ngidlala manje ngiyekile. Uliyekile? Yeah. Uthandani kahle kahle wena mawuyeka ibhola? Mina ngizithandela isports manje ngisaphumulile yabo. Fresh air man. Okay. Ubuza ne. My. Okay. Get the mic.
Ubuzo, if wena uyi-virgin awukazwalana nomfana at all. No. 100. Oh, number 1 yami boss. Number 1 hamba uhlala nentombazane ibona. Ngizokuphatha kahle mina. Wena i4 yini for wena sosomntwana sana. Ungawari malady. I4. Hayi ncane yazi. Khona abantu balala ne-10 la ngibizo. Phela mina sazi ukuthi hlala nabantu abayingathingelanga ngeliwani. Malady, mina ngiyasho ukuthi i4. Yeah, bengidla yona. Hayi ngelanga ngeliwani. No, not ngelanga liwani. Oh 2. Yeah, no, mara not ne month eyi-1. Separate months. Isifebe nje singabonakali. Malady, mina nemantombazana ayi-4. Even not month eyi-1. Awuphumuli ke uphumula uhlala na family man. Mina. Maybe esinye ngishiya after 2 months yabo. Maqeda ukulala nabo bayenza. Ngiyabalahla. Ngikhuba ngabala. Mara mina loya bengibhora. Bengibhora izinto eziningi. Vele mawumuvi uzokubhora. Ayisho ukuthi umubi uzobhoreka. Mina Malidi. Yazi mangakhipha le masi ngabona ubuso bakho nganyanyeka sinto. No. Mfowethu lo. Wena. Ngathi sizobona nje. Ngathi angifuni ukubona igorilla la efu. Okay, bheka ne ukazi hijacking ngana. Angizazi. Like if okay bheka if uzilinganisa no blessing hijacking ngana. Ngimude. Mude udlula yena okwenzala. Ngidlula yena. Yani. Mara sekuna phambili ke. Sure. So when I file the pets. Yeah. How many? How many kanjani? Like angazi khona bayifaka 7 or 8 lapha. Ngelanga ngesikhathi esiyi-1. Yeah, ngelanga eliyi-1 kahle. Ngelanga iyadepend. Okay. Yayifaka i-roll on mo. Happy one Mina ngiyayifaka Perfume sensa yi. 100%. Right. Sure. Phela abantu beninje benemikhulu. Inokujumpa phela. Iyalast. That's ready. Sorry, da phone people zikhuluma mali. Okay, James. Ngicela ngawe ne. Mabhekile ivoice yakhe ngayirate ngapi? Solid 4. What is the remaining 6? Nepho. If isakhe mangayimamela the whole day ngakhathala man. Angangihlaphela simthali. Mina maro romantic most. Romantic ayazi romantic wena. Ayazi ukuba romantic. And romantic if it's romantic enjani? Makabe nebase nyanga manje lo angazi uyayifoster noma uyazini. Ungawari. Izoba khona, ungawari. Yabo mile ngibe. Ngiyaflya manje yasibona. Ngayikakhulu ya. Uyayisa wena. Yeah, ngiyaflya. Ungazongiphaphela sadani ukwazana so yangayisa. Yaphapha manje wena. Ngiyafly. Kuba makusingahlala abagezayo shaka. Vela incenganyancengisana. Manje uthi ungakhipha imask kanjani yo. Wena uzokuba. Yebo ishamato. First base unasi. Too much. Okay, looking at the conversation so far, do you think it's someone that you can date? What might be the reason? Angazi manje childish. Date, eh? Adlala ngamathoyi isikhathi eside. Ungazophapha yabo. It's not like Athanda ukusifaka. Athanda ukubhesh. When I'm looking at my sister, how much do you rate her voice? -1. Why? No. Yapha. Just because I rate her 4. Angiyangalezo zinto yapha. Uthi awukho romantic boy. Yabo bathi abantu umuntu oncengonyo basho yena. Ngesimncenge. Mama uyangincenga. Angeke angincenga negorilla. Angeke yo. Igorilla. Kumele ihlahlini ngazoncenga. Lokukhipha nani udle manje phele ngawo. Ngiyongalazi. When too much for you. Okay guys, okay.
Are you ready for to see each other? Angijahe kakhulu. Ubona le gorilla le. Ngilethele angazi ngilethele isilwane. Ayishem wena. Ninyo khulumisa. Bye. No. 4, 3, 2, 1. Yo wena ngathi abakondle yini uyapompeka Ngicela ungiziseleni la. hayi yani silethela amagorilla ababaleka izulu No Dr. People Pop uyabaleka la. bayafuna akhona yakhombisa ukuthi mina yakhula phela wena unjani ngathi Too much. Height yakho. That is the call. wena unjani sisifuthi La ngcono kunawo. manje emini ebusuku bakufita wona kini bakufita wona bheka unamabele Mr. Blessing makawai amabele manje unikhama Remote la kani. yes Okay, guys. Okay. Yeah. phela mama imodel ofana How much would you rate you? Looking at his appearance. 0500 Mr. Blessing zona ngangayikho umuntu onje Hey, coming. Look at yo anje yo ngathuka everyday no, right. Yo. Angisamrate nokumrate 0 straight. No. bheka imifuko One like nyawo. yini uyaloya Angilori. people say ngiyo spo hayi shem Mr. Blessing Imingeke wena ngathi Nje ngiyosiyama. bantula elafela yini Yes. Okay, guys. Let me give you one minute to clean sign. angisadingi nokukhuluma naye lo Haya you. Hayi le camera izozibaleke no. awusho ke coka sayivani yo Bro, ngawazi. iskipa Ngawazi. XXL No. in Medium. yo that's why sukubamba so this uyasibona yo Yes. 20 kipas abantu ngabakini sakho Hayi. Ngiyakutshela. Mina nginasikhathi. kuba yakho phela warifu watshwa utshatsha ebusuku Wena ungatshontsha. wena Hayi, mali ihlisa umoya yabo. Uhamba. Angazi, much isikhathazo. thousands people Lekhulu imali lapha ngiyayibona. iphi Ungayisha la kungalendlela uzoyibona. Ifaka. Ashe Mr. Blessings umsebenzi wakho yabo manje uhlulile Hayi. bangithula yabona la Nishimpanza ngini la. yabona la chihuahua nje iyazivula ungagqoki green but ugqoke black please ebusuku uhambe neflower ukuze ngibone wena nje kudingeka iflower noma ulight ikhandlela khuluma nabakini Namazinyo akhona nje yo. akhona agezwa yo izwane esilungu ufunda phi futhi ufunda phi yo kama Alfonting high. namanga namanga 100%. Kanti iyafundisa but isilungu esinje Awungawari. Yo. Isike wena kumele ukulungisiwe. hayi shamkamele niye esikoleni everyday ningasavali ngalo December qale nini esikoleni abantu abanjengani nje abadingi ukubonakala Kangathi bathatha wena. bababuza shem ngababuza Ngiwabuza after. Blessing phela kazi Inkinga yayo. uyambona wena Awazi nomnyango uyaqala. Amakwayikwayi yo amehlo akho nika ama-glass guys abone kahle yilona njebe Are you trying to say it's not a match? No. Angeke. ungangifunela omunye sha Angeke. The second date, yeah. ayikho yo lo nganginayo abantu ngamanga Asazidla impahla zayo lo. Haya, akafuneki la emhlabeni. yo wena yini abazali bakho bazama ukwenza abortion ngafika wena uyi-mistake one night stand uyi-mistake bebadakiwe abazali bakho ngabalethe yabonakala wena utshwala Ufuna okuzalisile la imfundo. ufanisa nawuphi yo bayakondla ki noma uyaziwondla Bangodla mina ekhaya. bayakudla Hayi.
Udwa abazali. Izwani ngicela kwaba isilungu sokuyizulu. Umngaki Mina ngizo zonke. uyizo zonke. Ulisilungu kuyabheda. Uthi umngaki Ngizotshela ngijama ngempela ni. Umxhosa mina ndiyathetha. Yabo isizulu ngenze ukuthi amahlikazi. not wona. Esikhuluma wena. Wena mathungu. Kusho yena mara abanye bangona ngifuna. Akekho mubi uthiwa ngesilungu. Wena masibhekile uzolitha ngaki wena? Mina ngizoyitha 6. Like uzobetha Yeah. one. Ichiboye. Unozolitha ngaki na mali? Unozolitha Ina 10 this like vela umuntu ongavela Ngihembena ngeke kangenela. Ala. umuntu ongazazi izinto ezihle unje wazi ngobuhle wena like no geza awuthela wonke umzimba ne Bona ungageza kanjani uwe phela njengoba uthi ikhonta ngoba ushaya indwabe noma Asazi. Mina ngishaya indlwabe manje. Hayi ipoti fanda yake so 1 2 3 4. Yeah. Ngithi uyichikelini. Angazi. udla igram Angazi lama izinto zenza amazulu. Yani. Yeah. nyanya Guys, ungazini wena let's not imagine this is the end of the video, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. next time check about